Beka la. Beka umuntu wami lo baba. Uzoyivula le phone noma ngeke Hawu. Hamba ntombi yakho. Hayi Ginger. Hayibo. Makasane 018. Go strating. Punchline. Sho awuthami. Mfethu sanibona. Are ngicela ukubuza mfethu. Ukuthi ilokhuza neSABC ngakuphi mawula? SABC. Yeah. Mawungayihla ngale strata straight. Ngala. Then there's ama robots phambili turn right. Oh, then ikubhekile so opposite uzoyibona nje after robots uyoyibona. after robots. Sure. Okay. Nani nyanga khona vele? Thina siyala esigela fini sakhapha imidi. Oh, nesgela. Oh, imama. Yeah, Awunjaya. Sawubona mamazi. Njani mfethu? Sharp. Wena bhuta mubani kama? Ngo-Ondela mina. U-Ondela. Umamazi? Uponzo. Okay. Mfethu no ngoba vele mina ngiye SABC ungadinwa mfethu njoba ngihamba nabangani. Indaba usifaka ama-camera mfethu. No. Njengoba ubona ama-camera shothi mfethu impilo yami i-movie yabo. Yonke into engiyenzayo mfethu i-movie shothi noma ngihamba ngirecord impilo yami ukuze ngiphile forever. Uyayibona le njongo Tupac. Maye thina sibona abo Tupac thina. Cha angithi Impilo sekusiyona i-movie mfika unohlonipha ispace sabantu. Uzoba late sister. Okay, no problem. Asibe siwalk. Bengithi mina kuwe brazo ngicela ukunibuza imibuzo few. Angithi nitheni niyathandana? Siyathanda. Okay, ngicela ukunibuza nje imibuzo bese ngiyaniyeka abafethu because le mibuzo engizonibuza yona ipart of impilo yami nemovie yami. But ingani? Maka mawusiphatha impilo yakho is not part of our lives. No, it's not part of your life. Angithi mina impilo yami iyashuthwa. Impilo ayishuthi. Angithi camera. bafethu awuthiyami ngifuna imidi mfethu. Oh, okay. Awuthiyami bengicela ukubuza ukuthi niqale nini ukuthandana wena nomamazi? Siqale last year March. Last year. Okay, few questions nje mfethu. What is it that you love about umuntu wakho? Her personality. Sure. Ngithanda ubuntu bakhe, inhliziyo yakhe, ubuyena bakhe nje into egcwele inhliziyo yami. Spibili King. When mamazi, what is it that you love about your boyfriend? He's tall. I like tall. Oh. Personality yona. Imagine being able to build an app with your name Get on the it, heights, but just now by thinking personality. about it. What about Meet the Base personality? 44, a complete AI creation platform. My sister, don't play with us. Spawn. Oh, but Sanda Beju. So is it also tall down there? Personal, confidential. No shit. Okay, sengikudedela nje awuthami mfethu. Siswami, ngicela ukubuza kuwena ukuthi uyayibona yini future kule relationship yenu because mina guys I want to say this. Niyafanelana no two. Sorry nje kunibambezela bhuti wami. Can we make a deal? Ngicela ukunirequestela manisuka lana so that umama sengabi late esikoleni. Bese requesta ni Uber Eats ke. Oh ne Uber Eats. Asimeleni ngalana ke. Ngethanda ukudla. Okay, so niyavuma ukuthi nginibuze imibuzo kuzoba Uber Eats wazani ngalani bheka imoto. Uber Eats kodwa ngizospenda ku150 okungcono ku Uber Eats so that ibheka kamama sibheka yakho. Okay, sure. And then mase kuba ngirequest futhi ukuthi niye esikoleni. Sure. Okay, sure. Sisi late already. Seni late already. Okay, so wena siswa ngifuna ukwazi mina ukuthi isikhathi. Okay. So I want to know from you siswami ukuthi wena uyamtrust yini umuntu wakho? Yeah, ngiyamthemba. In a scale of 100 mhlawumbe umthemba ngani? 98. 2% is for disappointment. Yeah. Awuthemba. No. Awuthemba. Wena uyamthemba umuntu wakho? Ngiyamthemba mfethu. In a scale of 100 umthemba ngani? 90%. 90%. Out of 10% for 10. disappointment. Yeah, ngibeka kanjalo mfethu. Uyamthanda ne? Emhlabeni. Uyamthanda? Ngigcwele ngayo. Ngicela umtshele. Ngicwele ngawe mamazi. Oh. Ngiyakuthanda umntwana. Mkayihaki. You will never know. Maybe it's the last fucking hug. Last fucking hug. Oh my God. Hayi ngithe 250 awuthemba. Uthe 200. Fethu 150. 200 usinikeza wona uzo-add u50 rand futhi. Kuzoba u250. Yeah, buka 150 for ilokhuzana for igawulo and then 100 rand for transport. We done. Ne? Vele se Nomuzi yakho how long? hayi wogcina lo. So sister kunento esiyenzayo la.
ekuthiwa i-loyalty test my brother. Ithwebha angithi wena uyamthemba umuntu wakho 100% and now uyazithemba ujoli namuntu angithi ujola naye. Awuthi mina nawe ujoli namuntu ujola naye angithi. Awufihli nix futhi. Cha. Okay, mfethu kunento esenzayo la ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test ithwebha you switching phones for 60 seconds. Wena bhuti wami unika ifoni yakho. Wa buku ubhuti wami sunezezwa. Buku ubhuti wami. Test ithwebha you switching phones for 60 seconds. Wena bhuti wami unika ifoni yakho umamazi ukuthi a-check ukuthi ku-WhatsApp. Angithi wena uthi awufebi namuntu. Wena u-clean guy. Unika umamazi ifoni yakho ukuthi a-check ukuthi wena ufletha nabo bani makuthi bakhona. Indawo fanele ngimnikeze ifoni yami. Angithi abekho abantu ofletha nabo. Angithi wena usanda yena akekho into oyifihlayo or khona into oyifihlayo njengoba usuba grumpy nje. Cha angifihli lutho ukuthi nje angithandi like abantu bayingenile nje ifoni. Noma umuntu Cha akekho umuntu oyingenelayo. Angithi akukho lutho efonini yakho kuqala. akukho lutho mara it's my phone, it's my money. Ngithenga imali yami. Bangafuna ngifuni awuthi angifuni. Sister. Asiyenze lento. We wakujikela my brother. Lethi phone. Ini? For ini? Sitha ama phone. For ini? Ngifuna ukubona WhatsApp yakho. Since ngibamba. Wangizwa mina ngithi uluvula ifoni yakho ngifuna ukubona WhatsApp yakho. Wangizwa ngisho lokho mina. Hayi. Ungayenzi lutho sobona ama camera nofuna ukungibhekisa ngabantu. Kancane. Akubhekisi ngabantu awuyayikho into esihlayo. Uyangibhekisa phela njengamanje hawu. Sister wena uzizwa kanjani umuntu othandana naye sekujikela phambi kwabantu ekhuluma snacks kanje nawe? Uyathi dala ngimbona ukuthi uyachita lo muntu lo. Ama camera. Efethu hayi ukuthi ngenxa Awungeke. So why urana? Urana yini? Ngiyana because of akibahle. Angifuni. Hawu. Sister so sazoqhubeka ujole nalomfana njengoba umbona ukuthi Simoshela isikhathi mfisi. phela lesikhathi ngisikhokhela awuthi yami. Ngiyakhokhela lesikhathi. Nathi isikhathi siyazikhokhela. Angithi Imfundo zethu kuyome kancane sijahile. Riyardiyeki uri 60 seconds. so wena this 60 seconds ayifeli limini. Phone, ngisha phone wakho, ngithi phone wakho. Awuthi yami indaba kantwana wakholoza kangaka mfethu. Manje awufuni. Okay wena sister angithi wena awunankinga and wena ayikho into oyifihlayo. How do you feel ke ukubona your partner enza kanjena eba grumpy when usazoqhubeka uthanda nalomjida njengoba umbona ukuthi uwenza kanjani? Izo depend. Wena kodwa ngikubuza mangafika abantu wena uhamba nomuntu wakho bafike bami phambi kwakho nama camera bakuhamba nentombi yakho bakubuze nama question esibuza ungazizwa njani? Angifihli lutho mina uthi yami. Maka manje leseniyenzayo. Angifihli lutho. Na invader no. Yini si invader in privacy. Quality time nomuntu wami. Quality time. Okay, ithi ngingayi-invade quality time yini. Sister ngicela uyikhulumele naye angisayingeni. Wena uhappy? Do you happy now ukubona lento yenzakalayo? Akuvalele khoneni bhuti wami. Cha inike mina sister nawe futhi kuzomela unike mina. Yeah. Aw. Vus was. Aw. Awuthi amehlisa umoya ufihli nix angithi. Amaka lo yenzayo mfethu. Iphi lengenzayo? Ngicela ungene la. Hayi. Awuthi waza ngapha waza ngala ngidinga ngala esayidini lami. It's about that time couple switching phones imntanami. King Ginger Cream de la Cream. Mama soqala ngefoni yakho mina no my brother khona ezokwehlisa umoya yabo. Okay. Thank you so much. Cela ungiphi ifoni yama mfethu. Iyona yiphi le? Okay cool. Mamazi cela ungivulela. Ugrand jama ngithi. Ngimnandi ba mara ngithanda into yenza. Khuleka mfethu. Ngiyaqina ngicela ubambe la. Walwa kangaka bhuti wami. WhatsApp. Cela ume lapha. All right guys, King Ginger Cream de la Cream. No. We are on WhatsApp right now when we are about to type the Chanders. Type lapha I love you. Ngicela uthi kancane. Abamsheli no my sister. Sokwazi. Yeah, ubona wena nami ngiyakubona la. Okay. Hold down. Okay. Oh, shaking baba, you're shaking the brew. Umchita ngathi uyachita. Siyamsola lapha. Mara nyesi singamsona my sister. Turn our clients' ideas into Mele sicabangele bonke, asifune kusheshe sijaje. Okay, akunani ukuthi delete. Phuma lapha sister yehlisa umoya. Yamoje batatazela kanje my sister. Ufake ne heart. Okay. Sister abakusheli nabafana. No, I miss you. Okay, besikhuluma lana. Okay, I miss you. Okay. Hayi, I miss you. Yanto ngichaza ngawe yini? Mawubona igama lakho uyasho and that's what I want. When you say your name, tell me nje usho. Usho ukuthi hayi yimi lo. Delete lapha. Cela ungifakela utype uthi sex. Bani uyicela nabafana kwe sex sister. Uyena kuphela? Naya. Ulambileka bhuti wami. There's a lot going on. Delete. Efaka emoji brinjolo. Ufake ne benches. Brinjol.
uyayazi nawe mfethu mfethu hayi Uzosenzayo mfethu indlela ungihlatisa ngabantu mfethu mfethu communicate kanje ku WhatsApp relax ngiphethe wena nayi le emoji nayi le shit nothing okay ngibona kwami ya okay ngicela ungithaphela uthi come sister Sofi Dlotsi angithi manje musu ukutatazela ngicela udelete lapho uthi come outside delete come outside because kunokwenzeka kolova mhlawumbe bezomlanda ngemoto le wena ngekho nayo ngibona ngazi kubhaliwe ngazi ukhazini wakho uthi come outside ubona ngani uthi ukhazini no ngibona ikubhalwe khazi so angeke ngazi ukuthi ukhazini wakhe wangempela or mhlawumbe kuyena ukhazi lo ukhozi manje like ngibona ama love mos ama love ntontoni come out where are you kodwa my sister sorry mos ubethe uphumeleni la lo ubani lo mfana lo indaba lo engabe nagama indaba cousin yakho indaba khona ulove lapho okay indaba khona emoji yo love lapho ke cousin aka ke ke amrata amrata jona umamrata ukenya wamutseba akimithi arwamutseba akimuyithi that's why ngibuza ngaye angimazi mazi sister wena wenza ubudithe ka yena ke ungitshithe nini ungitshele nini siqala kabi unixelele nini lonto le damn ukubudithe nini ubona di camera I told you about this okay uma umtshelile ke sho ukuthi masimfonela ukhazini manje ufanele ukuthi athi uyakwazi angithi okay cool nginayi airtime namhlanje guys ngingawari kufona mina ngiyazi you guys have been saying this jinja akafoni namhlanje ngizokhiphe yami ifoni ephaketheni ngiyashake ke manje my sister uyadatazelingi ke sakhala okay ngibambela ubanika mina cousin Mpho mina bomsave ngompho qiniso lesi mathiyanuke ayiphendula Mpho hey why cousin onjani ongayibamba ifoni ubusy indaba gcela ama love emoji sho Mpho yeah so sister ubani kamela bonds Mpho khamba kanjani mfethu hayi ku right uyamazi uPonzo wena naye ni yini yo kodwa Ponzo man niyathandana uvuma ngakufona phela Mpho ke ratani lo yena nna Beka la mfethu beka beka umuntu wami lo baba umuntu wami lo buta ngoba batho ba nnete gore o jole le nna kwena cousin yaka njani nenzani re di cousin akere 2 days ka moka o tlile mo go nna mo yo sister boniti lo muntu uthi uyakwazi lo muntu uthi nini net awuthama ngithi wena uyajola noPonzo ubucavu ukuthi yena ubucavu ukuthi une out yakhe ya une out yakhe lana mfethu bebehamba babambene khuluma mfethu sho mfethu ngine medium la ngikhaphe esigela mfethu medium yabo ngazi ukuxwayela wena medium le mani izolele intombazane yini uyaqwayela wena ngazi uyesikoleni wena okay ahlangani uzongitshela into ongitshela mfethu anyenzele intombazane mani ha yabona ke sister angithi wena ujol manje why athi lo mjito uyajola nawe uyanishela nje yakshela indaba umbhale ngocousin because makuyakshela cousin icousin kanini but uyanishela yakshela so ukhazini okushela yaphinda kudle futhi because ushilo wathi makufaka ama love emoji lapha ku cousin nisendela ama love emoji Sister, mina ngabe kumnandi kahle kumnandi aneze usefu kuthatha imic le ndoda fukume expose impela thatha ne mic manje usuya rapper nawo hayi bondoda nayo ke sibuka i8 bese sesodlula mara cousin
Yamudla le cousin lo going on. Ready to hatch some Asibona cool my brother pets. though, asikaqedi no. Click here Mele to sibona make my your brother very akafuna own umgxeke monster usisi. on Adapted Mind, where Akafuni monsters umgxeke. Mina teach sibona you my math. brother, sibona ukuthi kuclean ngampela. my. Asibona my brother. That Bese khani monster sesongikhulumela my brother. Okwamanje sise in between. Sime lapho, we are in between. Siboneke. Sibonke kudira lang mo. Tana ya phethe thathi mic. Never go back. So wena out yami usazoqhubeka nithandane nalo njengoba umbona lo ukuthi uyakufebela. Nange phone futhi lo mfana. Wo. Empo. Ha uzokudubula boy. Ngijwayela amasimba yezwa wena. Ongazi nokungazi wena. Ngijwayela amasimba wena. Ngikuphi? Uzongenzani ukuthi ngikuphi? Uzongenzani? Umhlele ini? wena udire ube shamullo tlogela fona Intombazana ayithinta mfethu. Awuthami efethu yeka nakulokhu phone lana angithi ngisazama ukuthi ngibasize ngoba intombi yakho inendoda yayo la. Ungangitshela ukuthi ngikhulumani wena. Baba ungangitshela Uzothola i-aphu ke lona. Kankaza mina. Hawu nawu ngijwayela kabi efethu. Ankaza thi. Hawu somgqoko siphukupuku lesi. Wena okay wena awuthami wena awuthami sazoqhubeka utshole nalo njengoba umbone lo ukuthi ukujolela no cousin wakhe. Hayi asikaqedi phela. Hawu asikaqedi. After le nama chat enqedi kwabona ne cousin ne phone call I doubt mfowethu. Ukuthi usazoqhubeka. I doubt. Okay awuthami i-decision yakho leyo ime lapho ngisacela ukuthi sibheke ifoni yakho ke mina noma mazi bese ngiyangidedela niyahamba ke. Vele nawe usuyadoubt ngithi ngaye. Makafisa ifoni yendoda yahlonisha. Nakho ke. Musa cela unginize ngapha. Awuthami vula. Mangathi angifuni. Hayi. Uzothola i-aphu ke mfana. Ungawari sister ungawari. Hayi ngathi angifuni. Hayi uzobona phela. Hayi mfisi ifoni yendoda yahlonishwa mfisi. Vula le phone. Ngokumane uyivule nje ifoni yendoda. Yazi inkinga yini? Yazi inkinga yini? Lezo ivula ngenkani ngoba sesiyibonile ngithi ka my sister. So sekune right ukuthi ngikuvulise yona ngenkani. Cha phela nami ngine right ukuthi angifuni ukuthi ivule ifoni yami. Awungizami phela uthi awufuni. Angifuni. Bafethu cani ngibambela yena. Lo kumela emoyeni lo. Angithi uwe cheat. Lalela. Wena uchitayo ngithi. Ngithi mina thanda awufuni. Awufuni? Angifuni. Hayi Musa. Cela nimbambe phela lo mchita lo ngifuna emoyeni. Yabona uzoya emoyeni for that. Yezwa? Angifuni. Kuphuka nento ungabayeki. Uzoyivula le phone noma ngeke Hawu. Phambi kwentombi yakho. Hawu. Uzoyivula le phone. Angeke. Ufuna ukuphindela futhi? Cela uvulele le phone ibambele wena futhi. Boy. Oh. Kadawi uyachitha mnganami kubi. Against the wall. It's where you belong. All right, guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type the Chandis. Type la put I love you. How? Ndoda yakho ifuna senze izinto the hard way. Sister, yeka ukufeba no cousin. Wena uyamlalela lo muntu mfisi uyamlalela nawe. Sister, mabona igama lakho usho. Mabona igama lentombazana ongayazi ungifundela igama singene ku shit. Kimantumi. Fast kanje. Ngicela singene. Cousin. Fast kanje. Classmate. Ningazomnyanyisa ngo cousin nini. Nenza manje indaba mfethu kuTumi kube no I love you. Awutumi mina na is close yabo. Ni close kanjani? Ni close Sister, ngena la kuTumi, ungene la kwimida, ubone ukuthi nje ngeyivele noma izithombe ezu3 ezinhle. Mina noTumi is close ama classmate yabo. Lapho ngiyama. Close kanjani mfethu? Kanjani mfethu uthi I love you kulomntana? Nakho mfethu uTumi uthi I love you I kuyena. love you as my classmate. I love you as my classmate. Uraska ushiya yaskolo. Exactly. Classmate. Kadi love. Mana ke click classmate. Kadi love. Classmate. Ki classmate yakhe kuyamrata obvious. Classmate. Oh, okay. Sandi classmates unamanga amabi futhi. Ma uthaba ufuna ngimoshe airtime nawe ngifonela intombi yakho mhlawumbe Afuna yena watsiba runya kang uNtumi classmate ebile bekiri ke mushimane Tumi wo. kanti kingwanyana. Kanti kingwanyana. Ki classmate yakhe. Empethu why? Okay, sister ngicela ungidilisele I love Cela ungidilisele I love you lapha. Cela ungithayiphela uthi sex. Ayeye bhuti wami. Type lapha uthi sex. Ayeye bhuti wami. Uzoya esikoleni khulileka. Akuna next ne? Okay, keep sexy. Faka i-emoji ye brinjol nepentshisi. Wena noTumi nenzani?
Tumi classmate yami. Somfonela uzobona. Makuvela uTumi ungitshele. Sengigada uTumi. Vela Tumi. Damn. Hayi. Uyitshaka yena kwaba lithumi mara because uphila ona lena. Bukuyicela kanjani? Inakho ngithola eclassini. Awuthe Azingisho ukuthi uTumi classmate awuthe yami. uyamudla uTumi. Umudla eclassini for sure. Uyamudla. Angithi uyazi ukuthi esikolweni there projects esiwayenzayo yabo. So nenzani life ama project esiwayenzayo yabo. so wena noTumi nenza life orientation nidlala ama practicals. Uri lo uyabholong. Uya koTumi ake. Bawudira life orientation bathamike the practicals. Uyagcizelela la. Hayi Ginger. Sister. Hayibo. Hey, relax akuliwa la. How? Now Bekathi wenzani sister ngempela? Uthembe bani? Khona uvusi. Mincing our words when we say Thembe you can bani? never have too much Parmalat cheese because everything needs. Hayi. Siboneke kahle ukuthi kwenzakalani. nawe sister uyayifebela. Nawe awutheme phela indaba wena ungafuni ukuyivuma lengane. Maka lento yenza mfisi. Hayi ke no it's ngivele it's ngihlazo it's Ngempela sihlaza mfisi. indaba ungaxolisi mfethu. Ngiqolise for ini? For ukuthi ngiyasho ukuthi uTumi. uTumi iclassmate yami. Qhubeka Ginger kafonelwe. Bulela niti. AP niti yona. Okay sharp up. Okay. AP niti. Hayi wena babala. Hey sister Skawara kuyamfonela Ntumi o. Sijwayeli kabi wena. Ne-airtime ke namhlanje uJinja kudlalwa. Yini? Sebazofela i-airtime. Yini lengiyenzayo? Uyisola ngelinye ilanga. Awuthema usengisabisa manje. Uyisola ngelinye ilanga. Yenza phela uveli space yena. Usengisabisa wena manje. Uveli privacy yethu kahle kahle no. Uyangazi ngisuka phi nalento engiyenzayo. Indaba ukuthi usuka kuphi. Angihlangene lapho mina. Ngalo yenza njengamanje angivumelani nayo. Angivumelani nayo. Indelelo nje. Efethu uthi ngiyadelela mina. Indelelo. Hey. Uthole bazomphinda. Kitumi okibwa ngilena. Tumi. Okay, ya ubanika mana mtito wakho. Ubwali King Ginger, ubanika mina konje. Uyamazi ondela? Yeah. So wena li ondela letsanga. Yo, nena ye 47 njana. What? Oh, niyatshontshana so wena sister, so wena wacava gore unali motho wa gagwe. Wa tseba. Sister ska tlo mpotsa jwalo ke ne ke go fonelileng mo ene ke airtime ya ka mo ska tlo mphaphela. Sama classmate. No letsa. Wena Tumi monka o tshwara ngwana ne. O gagana le motho aka wena Tumi. O gagana le motho aka ke tlo go latela gana kwa sekolo o tla ntse ba ga botse wena. Na motho wena lena re jana o jana le thuje re tsutsa re jana wena o reng wena? Oh, niyadlana ningalwi. Yo. Tumi qiniso. Tumi qiniso. Tumi. Nena usama classmate. Ama classmates adlanayo angithi uyasho ukuthi kade umudla vele. Sister ugcine ningihohoja. Uyazwa Today. uyakufebela shuthi ninobabili niyafeba. It's a fabric festival. Uqonda ukuthi nawe sister awusama uncenga. Hayi. Nabili kuyatsama ngesikolo. Hayi ungahamba sister ngeke Hawu i-Uber into enifuna kanjani ngizama ukusiza. ne-Uber Eats. Ngisizakala kuphi ngoba yabona lo muntu sehlukene no. Awuthembi. I can promise you. Hayi miyekeni bafethu ayihambele une-free. Ungangitsheli phela ukuthi ngiphuma miyekeni bafethu ahambe. Wena mina phela efethu. Wajika uzothola i-app. Hayi miyekeni hamba landela intombi yakhe. Efethu lalela khonto eyodwa engifuna ukutshela yona wena. Angikusabi mina. uJinja uzosho lokho waqhamuka Musa Vusi phekwakhe ngikutshela awungasabalandeli Jinja Uyeke ingane wena. super Jinja yazi. Hey, Rain the Cut, thank us for tuning in. A lot is happening kule episode. Kuningi okwenzekile, bafanele bonke bafela ukuthi uJinja une-airtime. Kuningi nje mfethu. Anyways, we'll see you in the next episode. Ngiyabonga ukuthi nifike nibukele, enjoy sonke. I'll see you in the next episode. Ngiyabonga. Pa!